itshe elifana naleyo ndawo yazi njengoba sengila vele ngizizwe ngathi ngwakamchunu kanti cha kodwa ngizokusho ukuthi isosha bafowethu mangabe lifele emsebenzini walo asikhohle kumagalelalo so lokhu silwe njalo nje sinalo kumnyama kubomvu so lokhu sila asikhona bafowethu engakusho nje ukuthi ngibonga kakhulu nje baniphelele nonke nindlela imisebenzi enishiye endlini nakhetha ukuthi nizela bafowethu siyabonga kakhulu Macongwana siyabonga kakhulu khawulangeni sibonga kakhulu ngamadoda banjalo nje mina nangale nje kwami mzukulu kaNyathela umuntu mayisephilile wami phambi kwabantu kumele ukufundisa abantu yabona nje mawungabuza laba bantu bengabodwana bekhona la ukuze ukuthi kwenzakalani ngabo kwethu empilweni zabo nasejuleni kwempilo zabo uzayithola inkinga la ufuna ugive apha khona hayi mawucingwane fanele kubalekile ukuthi uma ngiqhamuka mina kuba ukufa uzofelani wena ngoba mina ngibulale umuntu akubula olele umuntu ndabenze kodwa nje ngenhliziyo ndabenze konke ngemuva konke ngizwa ngemuva kubula monke hayibo bakhalile ngengongakhe njakhatha sikhona ku-online ngoba yabona gada uyagada mfowethu yabona iy'ngoma zakho mfowethu uyingqoluje ngeke ngibone sekugcwele ku-internet ndabezitha aqale ukuthi ngingena kanjani ndabezitha mfowethu angazi noma ngizokwazi ukubathatha lapha mfowethu asebekhona njengamanje lapha nje mfowethu esalungisa ngaleyo mbondli njengoba nguthisha omkhulu ungazi ngizothi nje qapha khona lapho noma ngibonge ejangalasi uthe nje on my way lapha khuphuka Macongwana bafowethu khona ishefe lakho shulwa ngakithi shotelale uthathile lo shulwa ngakithi ukhona phana ke usaka lapha ke egazu uthe nje ayikhale wethu khona phana kana lesiwe ke basi uthe nje bhuti uthatha wathi nje yibo lapha bathi ijele uhleka kugogo lo kade khuluma ngathi khona phana ke Salmanan imini makana sithi ithi samjiki khona phana madoda kulindo madondo lakho uthi ayeshe lapho ke emajongo up nengizwe ke FM wathi lapha ke uandile ke wandile nje khuphuka lapho wathi wayidala inkunzi endala emadoda kiss before wegcokama buke lapho ekwana ngoma uthe nje mfana phetheni ke lengqe phansi angizwa le competition akubuke phambili bese bona phana kumfundo kencube uthe nje khuphuka lapha ungizwe khona phana kumcebisi ke mataba usho kamnandi naye wathi nje ke wavele nje wabhetha ke wathi khuphuka lapho khathithe khona phana nondumiso ke MC Mhlakazi Dlamini uthe nje umzimba ukhala imali umfoka Dlamini naye siyambona lapha bakhuphule into bezitha nje mangabheka nje manje esibhekela phana nje amabhizinisi ku above 10 million mana umkhofu kabantu wena awami namamzi umkhala imali ngami sengikhathele umkhala imali umkhofu wami nawo phezulu yawulokho mfethu ngoba nami ngiyabekezela khona kodwa basiqala ukungikhathaza umkhofu kabantu umshono wona umkhofu kabantu bathi oh wena wayikhanda ubona imali
sibonga hayi kawenza kwethu hayi konakele kakhulu ke manje hawu sabonga kakhulu kanza kwethu hayi hey wazala mbethe madoda uyanikelela lapho madoda insizwa lezi ezazana zembethe hayi fifi tata umuntu uyamsukela ngamkhokhela isikweletu hayi fifi tata umuntu uyamsukela uyamkhunga ukhunga ikhono lakhe nokumthanda yebo siyabonga kakhulu uzwithe siyabonga kakhulu hey umzukulu lapha kanyathela umfana lona oshaya ushuni impela lapha emuzi ubuka lithulu umshana wakhe wabuka phela uqoqela mina ungayabalali wethu cha sisalindile lapha asethule lento esibalekile fanele sethule zimbili fanele sizethule ilena ezoqala emlegala ama competition yama artistic ahlukahlukene masikhuluma ngoba-art ilethwa inkampani ye-Osam so isebenzisana nengizwe online izoqala nje ngapha ukuthi ngomsombuluko kuzobe phuma ama-post icela ukuthi abantu belandele ingizwe online on Facebook on Twitter nakanjani ku-Instagram ngoba kuzobe bese njengoba sizomnikeza ithuba Okay, now generate. Umonja ngekho. Oh.
Hayi ngoba wena. Napinga hotela kwa masho. Hauna sana basi mbona bandi nganga sikhamuke inkosi yamagqokana. Yamthanda Steve. Yamthanda uMadlamini. Hayi, uMadlamini ngaleli sizwe sapho makhe basekashana kaphe sapho zokulesa ngempela. Yavunya ingoma kamasho. Awelibhubha ngizwe. Hayo, yawathethelela. Ngiyajabula kakhulu bana lapha namhlanje bafowethu. Ngikuthanda ukubingelela kibo bonke abakhona lapha. Sibonge nje ukuphuma kwenu. Ngabe ngophondo ngabe. Nje ngobuningi benapha nizosupporta siyamsana ngizwe online radio. Sinilethela nje ke ingoma bukhoma. Siyabonga kakhulu bafowethu. Mfowethu oyiphokadlamini wengane zakwethu. Ngicela ukuthi abaqole empilo uthanda abantu. Ngicela ukuyibuzela nje kimi. Ubani umculi kulonyaka odlule wecorona. Nako lesikhathi samanje. Onijabulisa ukhipha ucream of the moment. Akuyona inkosi yamagqokana. Cha iyayibuzela nje. Cha phela abantu afuna ukubambezela emabejabula. Lalela mfowethu, uMfokadlamini. Uyikhawa mfowethu, usemncane. Usanda nakwizwa lento emnandi. Leya sekizikona. Kodwa mfowethu, ubugagu bakho nesineke sakho endimeni ngicela umshayele ihlobo bafowethu. Shayele ihlobo. You are the cream of the moment. The cream of the moment is the best amongst all artists present. Njengamanje. Kuyezwakala? Ngicela uzizwe ngahiyebo nje mhlakaphile mina. Inkonzo yami mhlophe njengaleli shete ngilifakile. Aha. Wengane zakwethu nomfana ukhipha ama-album elandelana. Stebe. Ngithi mina njengamanje I'm challenging everyone. Uyangizwa? Ngithi mina-ke I'm challenging everyone njengamanje ngithi wonke umuntu oyintunga uMaskandi. Uyabona uMfana uMaskandi usungaba yi-top 10 manje. Uyabona khona izinto esiyithole ngecorona. Isafile. Khona ningasabazi ukuthi bashonaphi. Kukhona nje abangasazi ukuthi bashonaphi isafile. Usungaba yiligi manje uMaskandi. Sesingaba ne-top 10 kaMaskandi. Kukhona abafana abakwazi ukusurvive during hard times. Iy'khathi ezinzima zonke zelokhunjana zelokhunjana zecorona.
bakwazi ukuthi baphushe ukuthi babe khona babe relevant ngawo yonke indlela njengamanje-ke into engizoyisho bafowethu ukuthi lo mfana izwe libuka lonke i-challenger everyone ngithi make kwaba ne-festival mfowethu uwe kuphela umculo ozova umculo mangenjalo-ke nini hayi shalo lo muntu lona ubuya beswele lo muntu hayi umlandeli futhi sewumlandeli manje abantu abalalela ngasabona emakhaya sekungaye manje Washakotho wirastamilani. Wenzani wena? Wenzani wena? Watu wanasikizitu chekisa baada ya kaunti kwenzakala wanafuna ukuthi abantu bashekisa wena manje. Hayi kawa ukhona. Hayi. Hayi. Mana uyaphikisa lo ngivumela into engisho. Lo uyena umculo ozovala umcimbi. Akalivuka police. Inkinga nalo mshovu kuthiwa expire. Mana ngiyafuna ukuthi inkosi yamaGombe ivala umcimbi. Ngiyafuna ukuthi ivala umcimbi. Yabona nje mangisaphinda kusanganano izowuvala umcimbi ngoba bakwethu kufanele silimele iqiniso. Bonke laba bafana bakhona bakhandwa yithi. Manje-ke akwazi ukuba simphelambela futhi mina nginesithembu. Akwazi ukuba simphelambela kubalulekile bafethu ukuthi ikusasa liqatshangele. Umuntu mayenze kahle akanika umqhele wakhe uzovala umcimbi uma ngabe empolo yami mina ngikhona kulo festival. Kodwa suka lapho. labantu akade abazazi ingoma zenkosi yamaGombe. Awumonje madoda. Wazi ingoma zakwindloli lo. Yeah.
siyabonela bafethu esikhathini samanje umuntu uma ngabe enze kahle kulukhuni nokuthi lokhu umtshela wena umhlabeke sengathi isithanda sakhe esidlisiwe. Umuntu uyakwazi ukuyibonela nakithi ku-social media uyakwazi ukuyibonela kithi. Abantu ngeke usabafuza abantu benze ukuzogcina. Bangaphoqa nje abantu amaphoqa ngemali. Kodwa mangabe ukhulunywa ngekhono nethalente, here is the talent. Ukuzwakala bafethu. Lemfana usemncane futhi nawe nje ukuba isimungulo kwakho kuzokusiza Nkosi yami ukuba kanti usasididitana nje. Kuzokusiza nje. Ithi yaphumelela kanjani. Uyayizwa? Udala bamkoma abantwana. Cha mutala uncoba kangaka. Uncoba kangaka. Lo usasididitana nje. Into akuyona ke phambili. Wena wena umoya kangiza. Siyabonga phakathi. Hayi siyabonga. Hayi sesiyaphuma manje. Kanti abantu siyakhonqa umsebenzi wethu sokuqhubeka njalo siphambili siyabonga kakhulu bafethu. Siyabonga. Abantu abafuna ngoba siyazi ukuthi umlaphi wendabuko shiya inombolo yakho ukuthi bakuthola ngokwethu. Sanibonana abasibili cha manje khona umuntu othi Dlamini ufuna inamba yakho ngicela thatha ifoni njengamanje alungise inamba 072 77 46 107 nakhona la epagini lika baba Ungizwe uMacingwane ubaba phela noma nje phela italapha lapha kodwa ubaba omama abantu uthi uma bathathu wesinoshane bantu oh bekithi bathathu wesinisikweleni baphela ikolona hayi wayitalapha lo akawazi umlando wami uphela ngegaba ezine ngangikhona impela emathunini emabhuqweni akwazi lutho lokhuyana ngangikhona ngithu lutho akwazi lutho 072 77 46 107 inamba kadokotela ngiyabonga kakhulu bafowethu siyakuthenge nengizwe online bafowethu ngicela nikwazi lokho siyakude nengizwe online nakwini event lezokwenziwa inkosi yamagcewama bazobe khona ingizwe online yona yobisakaza live enjalo indaba kwethu sesivalelisa siyazi ukuthi izikole zivuliwe abantu kwethu bafisa ukulungisa umatikuletsheni kwethu cha lalelani ngozanza kwethu abanenkinga khona abantu abahleka nje abajabule inkosi abagqoka abanye abafail umatric abanye abanayiplan yokuthi bangafunda kanjani umboni batheni lona nje ningamboni nje umkhopho kangizi ufundi usedlule sonke la udlule ngisho lo muntu ogqoka imali uyogqoka imasters yakhe manje kulonyaka e-University of Technology into ezangazana unesikole efundisa ngomatric siyacela ukuthi masingene epagini ku Facebook singangenela ukuyohleka phela amahlala singenele nento yaphambili sikwazi ukuthola nezikole esingakwazi uqedela kuzo umatikuletsheni impilo yakho ibe ngcono ishintshe ngoba akumnandi ukujabulela ukuthi ujabulela abanye abantu abaphumelele wena
uphumelele unethuba lokuthi ungaphumelela sonke abafana basilana nje sokwesekana niyasiseka nathi siyanifisa ukunibona ngelilanga lesimema emzini yewihlo lithi khona nikwenzayo okuhle ngani zakwenu siyabonga injalo ndaba mawufuna ke imininingwane yesikole ufuna imininingwane yesikole 072 266 2098 072 266 2098 noma uye laphana ku Facebook uthi KZN Matric Academy noma uye website yesikole uthi www.matricacademy.co.za mfowethu sibonga kakhulu sibonge abalaleli emakhaya ababukeli emakhaya nabafowethu abafikile bazosixhasa namhlanje siphinde sibuye emacongwane sibuya nini sobuya ngempezayo sobe silive sibonga kakhulu Daki kakhulu Babuza mina njalo akazala ukuthi abasive ngiyaqasha abasive nama hey so ziyatibula insizwa lapha kunzima ziyaplaya hey ngomqasha njalo umkhaya wakho umshayela noma ngiyaxhumana ngezwe mfethu ngezwe mina ngiyaziwa la emhlabeni la inhliziyo yazi umshayela umkhaya wakho uthawo alazo Bala sodera umkhaya wakho yini kasi mfizela ukuthi umkhaya wakho uma kumendela nje siyomvusa thina